Audio Jungle. Sinomama wethu ongena manje ukhansela uShande, siyabonga mama ukungena kwakho, siyabonga kakhulu. Sizocela nje kuleli thuba elizoba lifishane umama Gumede, ngiyathemba lonke bomama nizwile. Umama uthe uya lapho eyakhona, bezicela nje ukuthi ke sithi ukukhuleka aphume naye enalo mandla awanike womama naleso sibindi azosinikeza womama ukuthi uma eya la eyakhona noNkulunkulu abenaye. Kodwa engizokucela uzobekwa nje izandla yilaba omama abalapha ngenhla, kuzoba kubona ukuthi umama bamkhulekela khona lapha noma bamletha la enzansi. Kodwa uma bemlethe la enzansi ningezi nonke nize kuye, ngoba ngibona ukuthi mhlawumbe bezosuke bese niyabona sizokhuleka lapho nje kuhleli khona, sizokhuleka sonke, akekho ngeke akhuleke. Kodwa ukumbeka izandla sizonika ithuba omama bethu abangenhla emsamo. Angazi-ke kodwa ukuthi angithi
Ongihole